ufakazi nomama wakhe ukhona la ngaya khona ePinazi ngayobatshela ukuthi no given akayiyeke lento lena ngoba ngelinye ilanga siyotholana sobabili utholakale ukuthi naye uphethe umshini nami ngiphethe umshini kungenzeka alale ngami nami kungenzeka ngilale ngaye. So the best thing ukuthi singa-confrontani akayiyeke lento ngoba mina ngiphethe amaphoyisa. Angeke kulunge ukuthi ngiphazamiswe ngigiveni, ngaphazamiswa ngabanye kodwa ayigiveni. Ngoba bekanawo lokuphazaphazamisa. Futhi-ke ngifuna kunitshela-ke without any fear or favor, bekanesibindi lo muntu olele laphansi. Lo bekanesibindi-ke lo sibindi siphelele la. Abanye baba nesibindi ngoba banegroup, bahamba negroup bathenge bantu. Lona yedwa bekaba team ayi-1. Lo abangabhizi ma-group 15, 20 kwaziwe ukuthi une-group. No, ayi-1 nje beka-handful. Beka-handful, bekufuna ngize ngi-interview ukuthi ogayi, wo yima baba. Zakukhahlela phela manje. Manje-ke the point I'm driving home is that court ningenzela isimanga mina mangizwa ukuthi given ubuye esontweni. Yeah, ngathuka kakhulu ukuthi kusho ukuthi mina ngisemuva phela. Makuya given esontweni. Manje-ke asimdedeleni ahambe. Ngiyajabula abantu bakhe babamculela bathi ungibaba wangempela. Ngifuna ukubonga Inqobile Matsebula mfana wami. Nginabo nami bafana bami. Nginawo amasotsha ami. Ngifuna ukunibonga ne-team yakho nonke, ngibonge futhi nomndeni wakaMatsebula ukuthi senze lo msebenzi wa-given ube ngilo-decent. Singenzi into given abengeke ayithandi. Mbali ibangumama, umzwile umalume uthini uthi ibangumama la. Njengoba nisebenzile kwaba kuhle kwaba njengoba kunje, kungabese-ke sekuqhamuka abanye abantu bazogogoda la. Ngoba angeke sikuvume lokho. Lapho-ke ma-opportunist nje bantu abafune into zamahala abafuna kuqhamuka nalabo bathi bathagetha abafelokazi abeme kancane-ke lento given asifundisa yona umalume uthe uzayenza. Ikhona umalume wenzeke iyitori la. Unabangani bakhe-ke la ngaphandle given engicabanga ukuthi bona bahlalanga la edolweni. Bakhona la ngaphandle, team yakhe ikhona, ime la ngaphandle ibhekile. Anisinodwa boMatsebula, anisinodwa boBiyela, anisinodwa boMchunu. Bomchunu. Sikhona sonke sabe sibhekile, sizawubambisana. Sithandene na given kakhulu, ngisho abantu abamaka bafikile ekhaya eMele bebazi ukuthi kufike ubhuti wabo omkhulu. Ungivalelisile-ke mina given. Ngesonto lele sibuya kile uzile kimi eMele. Ahamba naye lo mbhalo wakhe. Bahamba boyi-2 ngeveni ayisusa. Wafike wangifonela ukuthi ngikuphi, ngathi ngise-Kentucky. Weza ngeveni ayisusa ubanambala eKentucky eMele. Wafike wathi kimi no Trotman yami soguga eCobo manje sodla iKentucky. Sogugile rahi-ke manje. Ngathi udakiwe. Umdidi wakho noshaya.
waveza umbhali laceleni ngapha ka-offside, wavula umnyango wabingelela umakoti wakho, wavela nombhali bangibingelele base bayahamba. The next thing sengibizwa ifamily ukuthi sewusesibhedlela ngalosithathu. Everything benginabo mama wakhe, nginabo dadewabo bombali, nginombali unkosikazi wakhe, nginabo Matsebula, nginabo Matsebula lomzala, nginayo yonke ifamily beyikhona. Given asemkhululeni bas explainele bodokotela ukuthi kwenze njani, sa accept besesibhedlela sonke. Lokhu bodokotela basitshele kona sithatha kona. Kodwa ke mase siphumile kubodokotela sifuna kwazi ukuthi ngempela lokho kusho ubodokotela iqiniso yini. So hamba siyokubuka. Obaba basifundisa ukuthi nangabe umuntu wahambile i-death certificate it is a natural death. Siyahamba siyochecka nathi ukuthi vele ngiyo yini natural death. Siyinelise thina. Mangabe sawuthola ukuthi ukhona lobe nesandla uzawubona naye ukuthi kwenzekani. Ngiyabonga.